uCaston Sirino akabuyelanga ekuzilolongeni neKaizer Chiefs kulandela ukuqashwa komqeqeshi omusha uFernando da Cruz njengoba lo mdlalo wase-Uruguay manje esengumdlalo wamahhala. Nakuba kwaba nezingxoxo mayelana nokwethula kwenkontileka entsha enemibandela eshintshiwe, akukho okuvunyelwene ngakho ngemva kokuphela kwenkontileka yakhe mhla ka-30 kuJuni. Lo mdlalo oneminyaka engu-35 ubudala akamenywanga ukuba azilolonge neqembu lokuqala ngaphansi kwa-Da Cruz njengoba iqembu liqhubeka nokulungiselela isizini ka-2026-2027. Ngaphezu kwalokho, uSirino akafakiwe ezinhlelweni zokuvakasha kwangaphambi kwesizini kwaseSpain, okukhombisa ukuthi isikhathi sakhe kuleli qembu siyaphela, nangaphezu kokuba ayeyilungu elibalulekile eqenjini ngesizini edlule lapho adlale khona imidlalo engu-27 emincintiswaneni yonke futhi wasiza iqembu kuba liqede endaweni yesithathu kubhethwe Premiership. Kukholakala ukuthi ayikho inkontileka anikezwe yona entsha. Nakuba iKaizer Chiefs ingakakhiphi isimemezelo esisemthethweni mayelana nokuhamba kwakhe, uSirino uzilolonga yedwa njengoba elinde ukuthi kucace ngekusasa lakhe. Uma kungekho ushintsho olukhulu oluzokwenzeka, isikhathi sakhe eNacional sibonakala sifike emaphethelweni, okumshiya ekhululekile ukuba ahlole ezinye izinketho kwezinye izindawo.